Le girlfriend lekaKhuzani leli ikati likaKhuzani elumthobisi isitholo welanga. Asikho isidingo sokuthi ufake uKhuzani phambili engavunulile la ebuthweni lethu. Bekufanele boThokozani la ngawaya la. Obevunulile besivunule sonke. Oqala uKhuzani samhlawulisa ukuthi yini ezekithi engavunulile. Wena uyamthatha ngoba niyajola uyombeka phambili la uzombeka phambili uzokhipha iphepha umbeka phambili. Ukuthi ukuthengela amasavana bese niyoyijabulisa ebusuku. Asisebenzi ngamakati thina sisebenza ngesavana la. Siyibutho thina. Wazoxova ibutho. Sokutshela ke thina sobhekene. Bese ngeke nje isidingo sokuthi uzomfaka phambili. Isicukwane nje lento yenzile ayihlukile no King yini lento King Noba. Lento yenze la ayihlukile nalomfana lokuthiwa King Noba. Sicela ukuyigcina ingcile lonto siyakunothisa kweMthobisi. Kusho mina ngubhekene wensizwe. Nethezi futhi. Ngiphushanga ngiphume emsinga kwazenzela isigodi lapha engibuya khona. Ngumatha ngamahla afana nawe ntombi yakuleya.